uMandisa Maya usengamele izikhundla eziningi kwezobulungiswa kuleli. Waba umehluleli wokuqala wesifazane enkantolo ephakeme yase Eastern Cape. Waba ngomunye wesifazane wokuqala onsundu enkantolo yokwedluliswa kwamacala. Ngaseqaleni kwalonyaka waqokwa Ikhomishana yezobulungiswa kuleli ukuba kube nguyena oba yinhloko yamajaji. Nakuba engaphumelelanga kulesikhundla, kodwa ke namhlanje uhlolwe ikhono kwesokuba yiphini lenhloko yamajaji kulandela ukuqokwa kwakhe nguMengameli. South Africa has never had a woman in its highest echelons. I'm the furthest as the president of the SCA that women have come close to smelling, what it is to actually take just be in charge of your institution and be given an equal opportunity as your male counterparts, to show your prowess, your skills. Ikhomishana ibe Isiphakamiso ukuthi kuqokwe uMaya kwesokuba yiphini lenhloko yamajaji. We're not expecting that she would not be recommended for appointment by the president, because the president actually did say that he wants her to be interviewed and put her forward for the position of the DCJ. Manje ke sekuzoncika kuMengameli uCryil ukuthi uyamqoka yini uMaya njengephini lenhloko yamajaji.